Awazi. Buza enye into. So siyaqhubeka noma siyahlukana. Wena umithi phela. Ngitshele lathi anginapower ngiyokutshela ukuthi ayina. Unalo power ngeke uthi awuna power ukwenzile lo. Phela yabona masu decide uma decide ukushela uvuma uqeda uyolala nomuntu akumithisa. Ngeke uthi awuna power yabona le power. Unalo power wena ufuna ungiphendula just ngenzisile. Ngoba kumele ungitshele ukuthi uyalentuka ngiyafuna ukuqhubeka nami or awufuni or unyanyiswe le anti uthe yini le bullshit engithwele. Manje yini kanti kumina lento? Uyibiza ngani? Vele but angeke uze kuphe kona ukuqhubeka manje kuthiwa angeke uze uyifake icathulweni za ingane. Angifuni futhi ukuthi ube ubabwaye like ngifuna uqhubeke le fanele uze kimi. Mawufuna uqhubeka nami ngiqhubeka nawe. Ngaqhubeka nawe. Kanjani like ngeyiphi indlela esingayenza? Ayike into le. Ayibo. So kanti abantu baqhubeka ngeyiphi indlela kanti ingeke into eyenziwayo. Uqhubeka kube imali. Senze njani? Kube ngathi ingane ayikho. Kube ngathi ingane ayikho. Ingane kanti le. Siso phela leso. Isiso phela leso naso. Phela manje yabona masithwa sesiyaphinda manje. Is like ufana nokuthi ngene iqothele ubaba. Ufana nokuthi ngishelile mina unengane yakho. Yes. Sekumele ngibe ubani? Step father sengane yakho. So yendlela ofuna ukufaka kuyona le. Angathi mina ngomafikizolo or ngomafikizolo mina kwena. Angazi. So andiyabona nguwe mentally decision. Yabo. Ukuthi is either you want to be a stepfather noma awufuni noma usafuni into ezokuhlanganisa nami nale bhomu engiliphethe. Buku. Ngoba ngisho mina futhi Uyakwazi ukuthi isisu siyabulalisa umuntu abaningi baphele bafile abamithi so uyakwazi. Uyakwazi? Awazi. Angazi. Zangaza experience enjalo before. Ukuthi siyabulala ukwazi. Ukuthi siyabulalisa la that's nami bengasinhle sihambe kuyiphuze. Kube kabuyele emuva ngabe ngibuyele emuva. Wazi ukuthi siyabulala ne? Ngicela umlomo. Umfana uyishare abantu wena. Ngoba afuna ukugcobisa umlomo. Uyishare abantu. Manje mina ngicobisa umlomo, singizisana lezo. Uzongihamba leyo ndlela ma. Uyishare abantu mfethu. Asemela ngicobisa. Nanokuthinda vela umelanga ukuthinda. So what the need ke ukuthi kube khona ukuqhubeka ke apha. Dasabe ngokubuza ukuthi kuye kwenza njani ke makuso. Andiyangitiraza the West End. Njani? Yangitiraza the West End. Mina. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Nangibodi uqela liside ebantwini akathi kokuthi ufuna uthatha isinqumo lesithini bodi ube ku relationship nalo sesimbona lahle ahleli phansi. They've been dating for 4 years ke sana girl wachita bathi makachita girl wabe siyamitha so njengoba sibona esiva futhi bakhuluma uyabuta mfana ukuthi manje nje kuba meeting lokufana kwente njani kwenteke njani ugele yasho ukuthi asichubeke ngisho noThanzamina phela wena so asichubeke and bami labaningi they were so pissed lapha enkundleni yokuxhumana abatshela lo mfana ukuthi usishimane waya ngamovie ona bekho yini labanye bantu intombi kade iboni lenye indzawo azaluka abutana nemuntu abahambe bayommethisa ukuthi senda njani kufanele manje ba-negotiate. This is something lenga-negotiate bathi mfana akabaleke ngenyawo zombili. Do comment your thoughts when down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. Mina sengihembe.